abefundisi bonke, abazalwane bonke egameni likaJesu. Haleluya. Sibonge bazalwane organizing team. Besingayilethi imali yethu kodwa lingabe bikhitende. Besingayilethi imali yethu kodwa ukudla kungayithengi. Asibonge organizing team kakhulu bazalwane, xa sishaya izandla egameni likaJesu. Hallelujah. Let us in Luke 23 verse 46. Luke 23 verse 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Hallelujah. Eseshilo lokho uJesu lithi iBhayibheli wafa. Hallelujah. Ngizokhuluma ngendaba ebuhlungwana, indaba engathandwa, indaba yokufa bazalwane. Hallelujah. Simtholile uJesu kuleli izwi lesithupha, nakhona lithi iBhayibheli wakhuluma waseyafa. Angibona igama leNkosi. Simthola nakuleli izwi lesikhombisa, uyaphinda futhi uJesu uyafa. Kanti wena Jesu yini ufe kabili? Lithi iBhayibheli uJesu phambi kwesixuku uke wakhuluma. uJesu wathi esixukwini, ngoba kulesi sixuku kukhona abantu ababempethela uJesu, kulesi sixuku kukhona abantu ababemthanda uJesu. Haleluya. Kodwa uJesu ekhuluma lamazwi ayisithupha, uwakhuluma nesixuku bazalwane. Haleluya. Kodwa simthola kuleli izwi lesikhombisa, uyaphuma esixukwini useyababa, uhambisa umsebenzi awenzile. Usethi-ke, kodwa Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umphefumulo wami. Haleluya. Bonke abantu abathatha uJesu noma abazana noJesu bayafikwa isikhathi ukuthi bafe. Kodwa sithi bazalwane, sithatha umphefumulo wethu sithi, Baba, ezandleni zakho siyawubeka umphefumulo wethu. Haleluya. Akunandaba ukuthi noma ungafa, kodwa mawufe unoJesu awufi. Kodwa kuthatha umphefumulo uyobekwa ezandleni zikaBaba. Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Abanokresta bafi, bathatha umoya wabo bayawubeka ezandleni zikaBaba. Alibonge igama leNkosi. uJesu uma ethi Baba, bathethelele, akukhulumi inyama, ngoba inyama ayinawo amandla okuthethelela. Kodwa umoya onamandla okuthwala inyama. Bese uthi umoya enyameni, inyama thethelela abantu. Haleluya. Abantu abakwazi ukubhekana, kodwa umoya uwenza sikwazi ukubhekana. Alibonge igama leNkosi. Ingakho uJesu uma ethi ngomile bamnikeza uvinika, kodwa uvinika wawuphuzwa inyama, babethi uzofa. Kodwa ngenxa kamoya obuye uJesu akafanga. Simuzwe seqede sesuka kubo eseya kuBaba. Kukhona indaba esikhuluma abantu besizwa, kukhona indaba esingene ekhosombeni sithi, Baba, nansi indaba yami. Baba, nansi abantwana bamhlupha. Baba, nansi ibandla limvukela ekhosombeni. uJesu wakhuluma waqeda lebandla, wayesekhosombeni esethi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami esifeni yenyawo.